ukuthi before ukhulume nami ukhwehlele, uyezwa? Lalela, ungalingi ungibalisele ngesilungu sakho la esibhedayo mina, uyangizwa ukuthi ngithini? Mina Okay. Qondana nami wena, ukungitshela ukuthi yini lothu uzoyenza kimi manje, ungithiwa ngenhlamba, ngitshela ngithi mina mfana akufanele ukhulume kanjalo. Mana-ke captain, mana-ke captain, mfowethu angikwazi Mina from the beginning. Lalela phela, from ekuqaleni yini eyakwenza ukuthi wena wenzele mina ividiyo? Wena bonke abantu la ku-TikTok abadela inqwaba engaka yabantu ubenzela amavidiyo, uyini nabo wena? Mina ngiyenza umuntu ngiyenzela wena ngoba wena ukhombisa ungaphili ekhanda. Ukhona indoda endala ngahambi lokhu inkanta inhlamba la ku-TikTok. Phela sibadala la ku-TikTok, wena ufika manje wena la ku-TikTok, ufika no ufika nofuna umbhedo la. Okay, manje uzongitshela ukuthi wena la TikTok umdala wena. Mina umuzwa umuntu na wena unamalebe nje wena. Bonke labantu ku TikTok abadelelayo uyabenzela nama video noma mhlambe ungiswe mina ngilula mhlawumbe? Cha, angibenzeli, ngiyenzela wena wedwa. Yabo, sengibonile la TikTok kakhulu wena. So ngina ngisukume njengensizwa engayisabi enye insizwa, ngithi cha, ngikutshele ke mfana wami ukuthi hayi, ufike kwasekhaya ke manje. Ala-ke mfowethu, nakho engifuna ukwazi mina mfowethu, ngumgibe wayifebe kwanongoma kwaMandlakazi enkukhwini, ngise-Rotenville ngokuhlala. Lalela-ke Maluleke, iTheku ngelihamba, ingane yami ifunda eThekwini, uyangizwa khona? Yabona into engifuna uyazi nansi-ke mfana wami, manje mina nawe oyobona omunye kuqala phakathi kwethu ubuchopho bakhe kodwa zinyoni. Lo ngifuna ukwazi ngoba lo nto uyangisukela msunwele, lo nto ngifuna uyifake la ekhanda lakho, ngoba manje le nto yabona uyangidina wena, wenanja wena. Uma bonke labantu wena uzokholetha mina, uyini wena? Ngithula ngaphosa mina, ngingamthuka manje ngenhlamba, ngisho uyisho ucele, ngingamthuka manje nobubi, ngingamthuka manje mina ucele manje. Uyini ke wena ukuthi ungahambe uyokholetha omgibe? Uyini wena? Angilutho ke, angilutho. Manje uxakwe yini ngambo ngosuku wena mfana? Uvula amadokoda amangaki wena? Angizwa. Okay. Ya, uhlekani? Hayi. Awu, ngingabuye ngeke ngikhale mina, ngikhaliswa kuwe mina, ungithusi phela. Into engifuna uyazi mfana wami mina, wena ngakushaya ngawo wonke ama-accounts wena. Ayikho i-account wena, onke ama-account inhlamba, induku, iqupha, isibhamu, amandla. Wena uyingane wena. Uyingane wena. Akuyashona. Angizwa. Uyashona, uyashona, ngiyakutshela nje ngithi uyashona. Alright, okay, azini lekhona asenza nje mhla ka-21 msuni wenja, ngenzeka October ngizobe ngiseThekwini, ngizokwenza ulive, ngikubize mina. Ngizokubiza ma uhluleka ukuza kimi, ngizokucinga njengembuzi yomsebenzi, uyangizwa? Mgibe, ngithi anginankinga nalokho mina Mgibe. Angifuni lokhu siya kakhulu emazwini. Mgibe, enza lokho ofisa ukukwenza, mina nginanda. Alright, hhayi-ke wemfowethu, ilokho mfowethu ebengifisa ukuthi mfethu ukuzwe mfowethu. Bengifuna lento mfethu uyizwe ndoda, ngoba usuyangicika manje, yabona njengamanje mfethu uyanginyanyisa-ke njengamanje. And le nto yami nawe mfethu, into engicika, into eyinkinga ngawe, unengane encane wena engakwazi ngisho ukwazi umsunu wenje, kodwa ubhizi wena uyangazi ni wena mina? Wenja, uyangazi ni mina wena? Uthi mina ngiyakucika. Uyangicika. Ungenzani? Ela lawo lo mfana, hambe ePlessis Slayer, Plessis Police Station, uyobuza ngomgibe, ubuze history yami yonke iseMaritzburg mina. Ubuze laphana embali, ubuze ngami ukuthi wenzani umgibe la. Uyini ke wena ukuthi ungafika uzoma endleleni kamgibe yemali? Uyini wena? Ngibe ngeke ngizobuza abanye abantu, ngizobuza wena athi nawu la. Uyini wena? Ela wangidalela wena nja wena. Awungazi mina ngithi samele uhambe uyothola ngami qala before wenze nama video owenza nomsunu wenja wena. Why ngidonsisa ula? Ngibuza wena manje, ngihambe ngokubuza abanye abantu, mina ngibuza wena mina uyini wena? Ngitshele ngoba akusona isikhathi ukuthi ngitshele ngami leso. Wena uma ufuna ukwazi into uyaye uye angithi kogugula ngithi hambe place sileya ngiyakuthuma-ke manje msunu wenje ubuze ukuthi uyangisho ake nginikena amadodo kaMgibe la bakugibela awu-3 bakunikeza awu-3 awu-3 bese uyabheka ukuthi uMgibe wenzani eplace sileya bese ubona ukuthi lezo nduku wena ungayifika kani wena. Uyangizwa? Angizwa. Awushaya bona labo bashaya, awungashayi mina mina usukungisabisa nje mina qobo nje. Uyabona wena ngoba usagqoke ibhulukwe nje usezi-26 okhalo. Usagqoke usezi-26. Bese uthi mina ngeke ngithi mina hamba ngakithi le nthi ngifuna uyobuza ngami ukuthi ngenzani. Ngibuze la manje. Ungibuza kuwe, ngutshela. Ungwaphi mani ungwaphi ungwaphi? Wena msunu kanje ngithi ungwaphi? Mina ngikutshelile ukuthi ngwanongoma kaMandlakazi enkukhwini wakhudla intaba isigodi. Ngihlela ku-Daisy Street eRotenville. Inamba plate yemoto engihamba ngayo nasi ikhona msunu wanje. Ungwaphi? Why uyifihla wena golo wena? Uyifihlelani wena? Angiyifihli. Why uyifihla? Angiyifihli. Sokulinge nje uzucabanga ngiyakusaba mngani wami, ungalinge nje uzisho lona. Mina ngifuna mfana wami. Mina ngifuna yabona mfana wami ngizokuyeka mhla wenza ivideo eveza ukuthi lento oyenzayo mfana wami amazwi akho uyahoxeba angazi ukuthi ungifunani mina. Ayikho mina nakekho umuntu engimesabayo mina kwemhlaba ubusa mina la nawe uphila ngaphansi kwami khona. Uyangizwa? Mina ngiphila ngaphansi kwakho. Uphila ngaphansi kwami ngcono. Uyabonga ngoba ngila nansi induku la nansi induku la nayi induku la. Wena ngakuphundla wena ngeke ufike naneyodwa out of 10 ngakuthatha 10 out of 10 wena golo wena 10 out of 10 nganansi induku. Uyezwa? Eyekhanda lakho angazi ngalibhamisa ngenhlamvu mina ngeke ufike ngishaye yodwa inhlamvu yami wena. Ayi kahle kahle ngibuza wena ayikho into yami ongayifika wena. Neyodwa wakwayivika inhlamvu wena. Khona umuntu owavika inhlamvu. Ngithi hambe place sileya afike uyokuzwa lokho bakutshela ukuthi wenzani uMgibe khona. Beke ungidakela wena nje wena. Ngibuza abantu ngawe. Kungani sobe ngibuza abantu ngawe? Ulapha ngiwami wena ngabe ngitshela malebe lawe njengamanje ngikude kabi kusamele ngiqale ngibheke egoli njengamanje. Ngisho ukuthi ngipake la ngoba uyangidina ngibona ivideo yakho la iyaphopha la. Lento iyangidina manje uzongidrivisa kabi la. Ngikude kabi oqala golo ngoba nje umsunu lapha. Ubangani nami wena? Ufunani kimi ngikuphe? Ngibe fusekho yeso. Lana wena bizi number yakho la ngikunikeza lokuthiwa i-wallet manje uhambe uphuze ubhiya uhlwaye nami msunu wena. Bese uyokwenza ama-video labaya ivideo uxolise golo ngale nto yenza ngoba mina ngokuhlanga paya golo mina. Angikwesabi mina. Fusekho Mgibe. Wena ngabe ngikunika nje i-wallet la mahala manje. Ngibe ngithe fusekho. Ufuseke ke means go away. Sengiyahamba ke vele mfana manje vele ngikude kakhulu lapha ngiyahamba vele manje I'm going to Gauteng manje. Wena ngibuza wena ukushaya mina. Le ngane yakhe encane mfana wami ngeke ikwazi ma uzo uzo uzoqhubeka kanje. Uyangizwa? Isihlama Mgibe, Mgibe isihlama. All right. Yeah. Okay fine. Ngezakho ke manje ingozi. Ewungenzela lutho wena ngisabisa umemeza yabona ke into ebengiyifuna bengifuna ukuthi wegolo uthuka inhlamba ukuze inhlamba uthi mnandi kanjani. Yabona ke manje uyagraduate ke mfana manje. Yabona ke manje ngikunikeza another certificate ke mfana manje. Usuthuka inhlamba manje usujwayele umgibeko lengoza wena manje. Unami ke manje wena you are my follower, you are my fan. Thuka inhlamba ke golo manje sengihappy ukuthi manje at least sengithola umuntu womthetho esothuka nabantu. Well done my boy. Into njengoba ukhuluma yeso. Nakho-ke phela wena nje sengiyabonga ukuthi inhlamvu uyayazi golo wethu neyithuka manje mfana wami. Thank you very much. Kumele ngitshele uqhele ukuthi wendosi msunu wenja. Sengine-point lapha sesithola inhlamba manje. Wena ufanelwe ibhidiwoti wena. Ibhidiwoti lo msunu lo ngozi. Khona elamba neduku lekhona ephinifa lemhlobo emisha leyamaphinifa wena ufanelwe yiyo. Yathi mfana wena njengamanje ujoyina uMgibe wena njengamanje unami manje wena mfana wami. Sesithiwa nawe inhlamvu uyangizwa golo. Mfethu ngiyakutshela nje. Ngiyakutshela nje angikubuzi ngiyakutshela. Angincethezi mina uMgibe yazi angikusabi. Uphila ngapha ngoba uzothuka inhlamba yami. Phela yimi kuphela onelungelo lokubiza abantu ngamagona nangengqozi. Wena uthuka inhlamba yami manje. Therefore wena you are my follower manje. Mgibe, uza nini la eThekwini? Uza nini la? EThekwini ngizamhla 21 golo. Ungilinde eKing Shaka, Nqozi. Kulungile. Wena ozongithatha ungihambise.